Sawubona mbukeli, siphinde sikwamukele emshadweni kaNxusa eshada uMandema. Lesi isiqephu sethu sesibili. Lana-ke mbukeli yila ozobona khona nezihlobo kanye nomndeni wabantu esingabo namhlanje. Sizolokhu nje sikubuyisela emuva sikhuluma nabo uzwe ukuthi bona babajabulela kanjani abashadikazi bethu banamhlanje. Igama lami nguZethu ngakaMtshali elenjani ngakubo kamakoti. Namhlanje umshado kamakoti owuNokubonga Ndima ushada ke noLungisani wakaNxusa. UMandima sikhule naye, sikhule nje sonke kwaze kwaba yilesi sikhathi ke. Into engifisa nje ukuthi ke ngimtshele yona kuyinamhlanje ukuthi ayiphathe kahle emzini yabantu, angathi mayesefika la ashintshe angabe saba yilento ayiyona, abukise ngabazali bakhe sela. Engathi nje angaqhubeka njalo ayiphathe kahle, ahloniphe nje, kungathi konke kungahamba kahle. Ngiyabonga. Ngibonga abakhonyana ngamalobolo. Akusalanga ngisho isiqhane, akusalanga nje lutho. Bangilobolele kahle ingane yami. Ingane yami iziphathe kahle, sengathi nanabanye bengathola isifundo. Namhlanje nje iyagana-ke namhlanje isemshadweni ngokuyiphatha kwayo kahle. Ngibonge nakubabezala wakhe nakonina zala bakhe umkhonyana, nangenhlonipho nje konke nje sikusukele sibambisene kwaze kwafika le date eyanamhlanje. Mina-ke ngingumthinteni ozala le ngane owakwaNdima, ingane yami le engizoyiganisa namhlanje. Angiboni inkinga ekhona, futhi bangabantu engibaziyo kakhulu. Ngibonge-ke nomakhelwane abangiphelezele nabafowethu. Kuhle nje, kumnandi impela, kuyajatshulwa nje sila empinini. Esigodini saseCosha. Siyabonga. Iqiniso kwalobola ngenkomo ekhweni la, ekhweni la, balenza iqiniso, balenza iqiniso kwalobola ngenkomo ekhweni la, balenza iqiniso, balenza iqiniso kwalobola. Igama nguNomusa, isibongo kaMajozi wakwaNdima. Ngiyabonga nje usuku olukhulu kangaka lokuthi yena ingane yethu iphumelele lolu suku lwanamhlanje. Usuku lwanamhlanje ukuthi ena umshado wakhe. Ngalolu suku lolu ngizizwa ngikhululekile, ngi-right, liyangijabulisa enhliziyweni ukuthi yonke into eyayenzayo iqhubekele phambili kube kuhle nasemzini wakhe. Sanibonani. Njani? Cha, usuku namhlanje futhi kuhle kakhulu la ekhaya. Sijabulile kakhulu, injabulo inkulu, umfana uyagana indodana yomna wami. Sijabule kakhulu impela, injabulo inkulu kakhulu kuwo wonke umuntu la ekhaya namhlanje, ngela namhlanje. Nayo injabula, ngisho abancane bajabulile, obhuti bonke abancane, amadodana ethu onke ajabulile ngomfowabo oganwayo. Kuhle nje kakhulu namhlanje. Siyabonga kakhulu bafowethu imusa okhona la ekhaya njengelana namhlanje. Angathi inkosi ngathela umusa bafowethu nenikwenzayo nani, angathi ngihamba kahle, qhube kahle, kube kuhle. Size siphethe umcimbi lokho kuhambe kahle njalo, nomthimba wethu uma ukhuphuka ezulwini ungathi ungakhuphuka kahle. Siyathembisa nezulu mathi sibona sengathi liyakhanya kahle. Sijabulile kakhulu bafowethu. Sanibonani. Igama nguCebo wakwaNxusa. Ngifisa ukudlulisa ukubonga okukhulu kubhuti ukuthi agcine ephumelela kuleyo kulesi sifiso sakhe ayekade asifisa naye. Ngiyajabula uma ube kugcine esemthola umuntu angagcina semshada. Ngiyamfisa ngathi angahlala kahle nomakoti wakhe, amenze igugu, kube uyena yedwa, amthande, amkhombisa ngakho konke ukuthi uyamthanda, angayenzi izinto engagcine zimphatha kabi, igcine isola ukuthi wayesukelani kubo. Ngiyabonga. NgingwaMasondo okushade kwaNxusa. Ngifisela impumelelo nentokozo kubantwana bami noma umntwana wami oshadayo, ukuthi kube impumelelo enhle nakumakoti, nalo mcimbi uhambe kahle, sibe nomoya owodwa sonke, kungabi bikho osephazamisa omunye. Bese ngithi umakoti, ngicela ngane yami uzihloniphe, uziphathe kahle, uhloniphe umyeni wakho, uhloniphe umamezala wakho, uhloniphe ubaba, wazi ukuthi njengoba uzela ekhaya uzokwandisa umuzi, uzophatha umuzi, nawe futhi unikwe indawo yakho. Ngicela ukuthi njengane yami kulolu suku lanamhlanje kube intokozo enkulu kimi nomyeni wakho nobaba nomndeni wawo wonke osingetheke, kube impumelelo, uzithobe ngane yami, uzehlise. Ngiyabonga. Okay, igama lami nguHloniphile ngwaNxusa khona la ekhaya. Namhlanje kushada ubhuti wami omdala. Usuku lanamhlanje lugcwele intokozo enkulu, yize nje sikhathele phela kade sisebenza, kodwa nje linentokozo enkulu ngoba kwenzeka into yokuqala kubaba ukuthi angenelwe umakoti, yena bhuti omdala wokuqala ongenelwa umakoti. Naye ngiyacabanga ujabulile kakhulu impela njengoba ezongenelwa umakoti. Nathi singosisi nodade bethu abanye nobhuti nabafowethu abanye ave sijabulile ukuthi kuzongena umakoti wokuqala ekhaya, njengoba naye azi nje uyintandokazi, uyathandwa. Bafisela inhlahla futhi nangosuku labo, njengoba kusasekuseni nje, sengathi kungaqhubeka libe yintokozo, lizwe liyophetha ngoba liphetha kusasa. Umcimbi uzoqhubeka uze ugcine kusasa. Sengathi kungaba impumelelo konke, kungabi bikho okuzophazamisa usuku, usuku olukhulu lolo nosuku oluhle. Hhayi-ke mbukeli, ngiyathemba ukuthokozela ukubona imindeni yombili ikhuluma, umndeni wakaNdima kanye nomndeni wakaNxusa. Siyacela ukuthi sikuthathe sikuse la khona izintombi okanye umakoti engena ngaphakathi ekhaya lakwaNxusa ehambise umkhonto. Kuyoqhubeka-ke uhlelo mbukeli lize liyosifikisa la khona esizobe sesiya khona esigcawini. Balobola ngenkomo ekhweni la. Iqiniso. Wale. Iqiniso. Balobola ngenkomo ekhweni la. Balobola ngenkomo ekhweni la. ngenkomo ekhweni la. Balenzi iqiniso. Bale. Balenzi iqiniso. Balobola ngenkomo ekhweni la. Balobola ngenkomo ekhweni la. Balenzi iqiniso. Bale. Balenzi iqiniso. Balobola ngenkomo ekhweni la. Balobola ngenkomo ekhweni la. Balenzi iqiniso. Bale. Balenzi iqiniso. Balobola ngenkomo ekhweni la. Balobola ngenkomo Ekhweni la. Balenzi iqiniso. Balenzi iqiniso. Balobola ngenkomo ekhweni la. Balenzi iqiniso. Balenzi iqiniso. Balobola ngenkomo ekhweni la. Balenzi iqiniso. Balenzi iqiniso. Balobola ngenkomo ekhweni la. Balobola ngenkomo ekhweni la. Balenzi iqiniso. Bale. Balenzi iqiniso. Balobola ngenkomo ekhweni la. Balobola ngenkomo ekhweni la. Balenzi iqiniso. Bale. Balenzi iqiniso. Balobola ngenkomo ekhweni la. Balobola ngenkomo ekhweni la. Balenzi iqiniso. Bale. Balenzi iqiniso. Balobola ngenkomo ekhweni la. Siyabonga ngani. Sobalandela. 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 Soba- Sobalandela. Sobalandela, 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 noma besigwaza, noma besumula, sobalandela, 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 Funeka ibhodwe, funeka impuphu, anikezwe. Akukho bazoyibeka khona. Ekhaya. Kodwa ifuneke niyivuthiswe ngamanzi. Alake mina. Banifake yabo igcine ebhaleni. Alungu laphumula. Awusani umuntu okwazi usakhuluma lapho ukuthi amanzi umuntu ebenzakanani. Cha, uthe ubaba ufuna ukugcina, bengenzela ukuthi ke lapha la kula amanye Ngeke ngicela abanye bekhuluma ngoba bathi afuna ivuthiswe ngamanzi. Ah, labantu bazobe bekhona abantu abaphekile. Ingasho inxusa. Abe khona nje amanzi kodwa kube isimoko kodwa nje babe bafuna imbuzi. Ah, bathi izolo. Awufake lapho. Lapha sizofaka. Niyahlala khona abahlezi. Basenza kanjani abantu behlezi phansi? Uma umazwi wabo. Ukhulu yephi le mani? Angimazi ukuthi uye. Ubani uyisapha? Lokho kusapha. Oh, ble. Izinto engesiyakhe. Lo? Cha. Iwe, utshele kuyami lapha. Kuyami. Lelo leli. Akekhuleka. Linde inhloko. Amanzi abile la manzi. Amanzi ungaphela itiye ngawo manje. Thatha ifake lokhu. Ngena support wehla. Ngena lapho ngisenike lapha kuthiwa lesi sintu uzobona. Kubhala la. Ubani otoba uthayela? Uthayela. Ulanda uthayela. Uba ulanda uthayela. Uba ulanda uthayela. Uthayela uzoya le. Bakuphi uthayela? Hayi mase bengasekho ka ngayo yangehlulwe eguquda. Kodwa mina angaze ngizofike. Thatha nomlenze ufake. Niyobeka le nithulele khona. Ukuthumela ubheka wona. Bayikhiphela bona kule. Bayibonela bona. Yazi inkinga bamile nayo inyama kodwa ngilokhu ngila basayifaki lapho babilisa amanzi etiye. Lamthayela manje. Nazi ukuthi okushodayo yini ekuseni. Uma sewufakile abani. Sekusele leli ibhodo lizoza nonkunzi. Bese behanjisela. Hey, what's up? Ibhodo liwafawula. Yiphi enye inyama kabesingifa? Awusile amabhodo. Kuphi? Nenye khomba khona. Cha le. Khona. Ubambisana. Ilethe ngapha ethundeni. Hey. Ungangitsheli ngekesi. Oh, usitholile. Cha kubeke ndawonye. Angikwazi ukuhlahlanisa isikhathi. Yeke le, yeke le, yeke le, yeke le. Baba. Sihlahliwe ngeke. Yeah. Phela. Khona ngingasakukhumbuli kahle. Aniyibambe le nto manje. Lo mfana umfowethu lo mfana. Futhi ngibonga wathi. Ungene eloku WhatsApp bese ngine bese ngena ku WhatsApp yakho. Ngifuna ushaya sengifaka lokho sekuseni. Izinto ey'ningi kakhulu left and right. Banambe ekhaya manje ngoba nami ngizoze ngihambe ngiphozile ekhaya. Basibuza ukuthi anisini angisho kusini alelo anti awubheke anti ukali ya ayesi la. Sebenzi mina ebusuku ngoba ngizosuka ngihamba ngiyey'potini iy'poti zingaphi yabona abantu bangapha bayahlabalele mina nithule. Ekhaya eba awuqede ba awuqede awuqede bani osebenzayo. Ampaphathe ngane yamashinyana. Umkhamera nje. Shesha mashinyana. Sisibuyise ibhakede encebe yezayini. Awusamuhle dadewethu. Ade iChina. Abadalala iChina the baby. Uyayisiza yona. Baphi labo mamncane bakhe abheke uthethe isamba lethela ilakhuzana Eh, ungayilokhuzana ungayiphuza isavatha ishaya isitiki. Khona uzobamba ilokhuzana. Sibili. Ungayishaya lokhu kudawa. Kancane Awugcwaliseki. Shaya isitiki. Bazotobaba uthi yimi engihlohlayo le Shesha shesha mntanami ngoba manje isikhathi siyahamba. Angisenasikhathi mina. Nazi ngikuphole. Shesha. Ngifuni lokuthi mhlawumbe kusazoya elokhuzaneni. Sheshani. Mina. Ah, ngisakhosha la. Ukuthi abashashe. Ngifuna ukuzokutshela imvula yantambama. Ngifuni nenzani lokho. Alutho ngilinde la. Angifuni beyilokhuzaneni ehholo. Akudlalwa lapha kimi. Hayi, akusheshwe manje. Phela bengineze utshwala manje. Ngaleli izinto ey'ningi. Ah, ngifuna ukuyombeka ekhaya. Ekhaya kubo. Anamsebenzi nokushutheka mina. Ngeke ngiyaziwa. Awusheshe mashinyana. Kaze ahambe. Manje. Bona mina ala-ke mina. Akuhlala kuhlekwa la kimi. Thunyiwe ngoba ngila. La kimi akuhlala kuhlekwa. Shesha shesha impahla. Uqale phansi phela uma ufuna ukuwa. Mana, okufanele wena ukuthi uzokhuluma la. Ngibeke ifoni lapha ey'nyaweni zakho. Angithi ngaphansi ngithathe Hambe niyohlala benihleli kuphi? Qashana. Uhlala khona. Iyandisa. Bathe bona babamba ibhokisi. Bakhona azikho. Angizwa? Sengikhiphile Macele. Sengikhiphile Macele. Ngizothela kancane. Ngahlala yona le nto le limala. Noma uza ngani phela imoto iyorinishela abantu ngokusifikile imoto yakho isikhona. Uhamba usekhona uthi uzomxolisa kodwa ngomxolisa. Awuzame Wena wasalelana thana. Ithi ngiyafona nje phela ngayithanda. Eyi, Nkosi yami. Uyababiza ngefa. Yonke induku ndimi iyasebenza. Hhayi-ke mbukeli, yisona-ke lesi isiqephu sethu sesibili. Sesisivala lapha-ke. Ubonile izihlobo zikhuluma, waphinde futhi wabona izintombi zingena kanye nomakoti wakwanxusa bezohloma okanye bezobika umkhonto. Njengamanje sizokuthatha-ke sesikusa emahlongozweni esigcawu la khona-ke abakwanxusa abazohamba beyobika khona umshado esibayeni. Ebese siyaphuma sihambe siye esigcawini.